Ya, sanibona niyaphila. Imina ophethe uYouTube. Imina obona ngaphezulu kwezangoma nezinyanga. Lo khuluma manga ukhuluma mampunge. No, mfethu. Ngiyacela ukuthi si-understandane sabantu. Mina nginokukhuluma abantu be-understande ngenye indlela. Ebese kuwukuthi mese bekhuluma nami sengi-understanda ngenye indlela. Uyayibona nto? Uyazi ibangwa yini? Ibangwa ukuthi mengithi sawubona uthi wena ninjani, kodwa mina ngithe sawubona. Bokufuze uthi unjani. Hayi ninjani, kodwa ngihamba ngedwa ninjani. Sinjani nobani? Sinjani nobani? Hayi bafethu, aliqonde ulimi, aliqonde ulimi. Thani sawubona ntokazi, nkosazana. Yabo? Angiyifundi lento eniyenzayo mina. No. No.